Can you guys hear me? If you guys can hear me, please type there ukuthi siyakuzwa. Kobelistos, Kobzin, siyakuzwa. Can you just confirm that you can hear me? Okay. Sanibona. Okokuqala, I'm feeling suicidal. Ngifuna nibone ukuthi why ngifila suicidal, right? And ngizozibulala namhlanje. Mina ngizothatha umphefumulo wami namhlanje. Sekuyisikhathi sokuthi nibone isimo engiphila ngaphansi kwaso. Nibone neqiniso lokuhlukumezeka kwami. So ngifuna ukuthi ke nime kancane. Nibone ukuthi kunzima kanjani kuba indoda. Bawuyindoda uthwala kanzima ngoba ufike wakhe umuzi, ufike uprovidele umndeni wakho, base uyindoda kwakho, ube nemithetho ophila ngaphansi kwayo wena njengendoda. Kodwa impilo basiyakujikela, base uyabona ukuthi hayi yazini ngcono ngife, anibambe kancane, bambani nje kancane. Lulu, come here. I am here. No, don't spill my glass in my tray. Wait. Come, sit here. No. Close the door. First, close the door because I don't want the noise from the lounge. Push the door. Yeah, push the door. So I think I'm going to get locked. You won't get locked, Lulu. Close the door. Okay, now come here. Sit here. What were you saying about me playing music when I'm going to the live? It's a little bit loud. It's a little bit what? Loud? It's loud. A little bit. No, I want you to sondela like Joseph. I'm gonna uzovela kwi-camera la. You are telling me that when I'm playing music and I'm going on the live, it's a little bit loud. Yes. And what do you want me to do about it? Put a little bit down. I must put it a little bit down. Yes. Neighbor inking. Hmm? No. For now, wait. I'm not talking to you. For now, I'm talking to these people here. Neighbor inking. Nizwe. So now you are saying that I'm making too much noise. A little bit. A little bit. Mm-hmm. Ikwabanda ekhaya lolu. Yours? Umuzi kabalo. What does mostly mean? Whose house is this? Yours. And ours. So who's in charge here? You. So who makes the rules here? You. Including me. Me including ma. Okay. You want me to lower the noise a little bit? Just on the second row. On the second row. Second row sounds good. Do you think I should go to maybe Konopia or the other house, or just go away when I'm doing a live? You can go to like the other house that is not that far, and you can come back here. Which house? You know that Mom Brenda and Celeste used to stay? That's Mom Hope. Mom Hope.
You see, You should I feel like committing suicide because it's like I built a house, you've got your own place, but now you're making rules for me. I'm asking. You're asking, Yeah. how old are you now? 6. You are 6. Jehovah, bangitshela ukuthi angehlise. Oh, if you're telling me to lower the volume when you are 6 years old, what are you gonna say when you are 10 years old? Futhi uzongitshela ukuthi I must pack my bags and leave. Okay, baby, I love you. Okay. Say goodbye to these people. Goodbye. What do you mean pack my bag? Pack your bag and leave. No, you're telling me to lower the volume, so it means you are saying that it's my house and I make the rules, but you are the one who's making rules because you're telling me that whenever I'm hosting a live, I must lower down the volume a little bit because it's making noise for you. So already it's like now you are no longer the princess of the house. Now you're like the Queen Nigeria of the house. What is a Nigeria? Go ask your mother what is a Nigeria, then close the door here. She's actually baking. I think you must pack your bags and find your own house, pack your clothes. Anyway, on earth you came with nothing. I think you must pack your clothes, we put your bags, and you must find your own house or a flat or anything like that. Okay, baby? Yes? Yeah, because now you're making rules. Yeah, I still love you, but it's okay. I heard what you said. Ngizozibulala Jehovah ingcwele. Close the door. Pull the door. Eunice, mtonsela isicapha olulula. Where's auntie? She's in the kitchen. Okay, ask anybody whether it's Pilar or auntie to come. Pilar's scratching chocolate. Scratching chocolate. Oh, get up. Close the door, Lulu. You can do it. Angithi ukwazi ukushaya imithetho kuhlula kodwa uhlula ukuvala isicapha. Ngiyabona abafowethu ngizosibulala. Ngifuna nibone inkinga engibhekene nazo. Ngifuna nilibone usizi lwami nenhlungu zami. Ukuthi ngaphambi kokuthi ebe khona emhlabeni lo muntu bengidlala ivolume nanoma yini engiyithandayo akekho bengitshela ukuthi angehlisa ivolume. Namhlanje ngizotshela uyena lo muntu lo obekade engekho 6 years ago. Ngidlala mina ivolume ngendlela mina engithanda ngayo ukudlala ivolume. Usezongitshela yena kwami. Hawe manga manje ngashiselwa. Uthi angehlisa ivolume kancane ngibanga umsindo. Bangabe ngihost live. Usho kwami lo muntu, usho kwami. Niyabona ukuthi uyangixosha lo muntu kwami. Understand usizi. Inhliziyo yami iyashona phansi uyazi ngambuka. Wazi wathi ngesandla wathi a little bit. Ngithi mina a little bit. Wena utshela mina ngokwehlisa ivolume a little bit. Lengane ngijwayela kabi lengane le, iyangijwayela kahle. Ngoba phela impilo yayo ufana ngabe ihambisana mhlambe ngendlela mhlambe unina ayekade efuna ukuthi aconceive ngayo. You see ingane ezofika neattitude yokuthi a little bit lower a little bit. It must come from someone when at conception mhlambe kwakuthiwa slowly, gently. But awukwazi ukufika la uzongitshela umbhedo ukuthi lower the volume a little bit kanti mhlambe kwakuthiwa faster or harder. You can't the contradiction. Ngifuna ukuzibulala ke manje ke. Yabona manje ngifuna ukuzibulala ke manje ke. Ngifuna ukuthi nginitshele nina nginitshele ngoba anginisabi ngiyahamba sobonana emathuneni mina personally ngiyahamba. Njani a 6-year-old is going to ehlisa ivolume uba ngumsindo kwakho
kuba ngumsindo kwakho a stranger, this person I didn't even know 8 years ago, 7 years ago I did not even know this person. Usezongishayela umthetho angimazi stranger muhle yena but a stranger in my life, very very new. Mina I'm turning 43 ngoNovember, ngoNovember, ngidala kabi. Now uqhamuka la umuntu lana engamazisi lana ngumazisi ka angimazi lo muntu lo, angimazi mina lo muntu. And akayibone nje into wrong ngalento ayishoyo kumina ukuthi angehlisa ivolume, akayibone. Uzonitshela uthi angihambe ngiye kuleminye imizi yami, ngiye kulo oseduze kunalona khona bame sengiqedile uhost live base ngiyabuya. Yabazo nje lawo ama logistics lawo. So fanele ngidrive ngisuke la ngiye kule ndle ngale ngifike ngihost khona live ngoba yena njengoba ena 6 akangifuni ukuthi ngiba ngumsindo kwami. Hayibo guys, yase ngiyabona ukuthi indaba uma wayithatha basethi kwami la. Ngixakeke ukuthi ingenaphi indaba yokuthi kwakho lana, ngithethise ke ngibhedile, but why are you telling me ukuthi kwakho lana? Why? I was confused when I was growing up when she used to tell me this is my house, it's my roof. Sengiya-understand ke yona ke manje sengiya-understand. Ululu uyangijwayela ululu ngijwayela kabi ululu uyangijwayela ululu sizomxosha. It's either yabona ke manje sengikhuluma nani ke manje straight, it's either siyavumelana ukuthi ululu ngiyamxosha noma ngiyayeka ukuhost live. Kodwa mina ngeke ngisuke kwami, ngeke mina ngize ngehlisa ivolume kwami ngitshelwa ululu, right? So ngifuna ke nizovota ke manje, nivotela ukuthi ululu siyamxosha noma ulive ngiyawuyeka. Kodwa ivolume no music ululu simxoshile, ngizobanga umsindo ngeradio yami lapha yana, simxoshile ulive ngiyuhostile ngahostile iradio. Kodwa ayindawo lento awuthi ngifuna ukunyusa ipoll, ngifuna ukufaka ipoll ke manje ke ngifuna nizovota ke manje. Senivotela ukuthi uma ngabe nithi ulula kahambe nizosifaka ismile. Uma ngabe nizovotela ukuthi ulive awuphele nizopressa le crying emoji, nizopressa kona la. You've got 60 seconds that so ululu akasimxosha kahambe smile, ulive asuyeke cry. Pressani ke manje 3 2 1 go. Asisheke. Yeah. Vote upressa kuyona lento green noma blue. Ululu akahambe smile, ulive asuvale ucry. Lo lulu ongitshele ukuthi lo lulu lo otshele mina kwami ukuthi angihlisa ivolume yeradio bangabe ngidlala ulive, fanele ehambe la ekhaya ululu noma ulive siyawuvala. Sheshani angasisikhathi sokudlala, anginaso nje kusema isikhathi sokudlala. Sheshani, you've got 60 seconds. How many seconds left? A minute ukuvota la. A minute ukuvota. It takes a minute ukuvota. It takes a minute ukuvota nje. Nivotela ukuthi nje ululu noma live. Ululu noma live. Ululu akahambe noma live asuyeke. Khethani siyavota manje, siyavota. Ngiyashisela manje, ngikhahlela yonke into manje. Right, so seniqedile bathakathi. Nithi angilahle ingane yami. Nithi angilahle ingane yami. Nina nithi ibhlola. Ayibo. Ayibo lapha abantu bo ama strangers awu 81 ka TikTok azotshela mina ukuthi akulahle iheartbeat yami.
kusho nina nithi nina akulahle nithi akulahle ingane yami nina well on deck nina nisiyona yini nama strangers nina because you're not even family members nina nihlula ukutapha iscreen nina nithi mina anglahle ingane yami yes khona la kunina ovotayo uvotela ukuthi mina angixoshe ingane yami kodwa yena uhleli nengane yakhe hey kunini nginitshela ukuthi ningabathakathi nina kunini nina nginitshela ukuthi nina ningabathakathi enina ngiphikisa bami ngintshela ukuthi ningabatha nizokutshela mina ihost ukuthi I must kick out my child from my house nina nithi angimxoshe umntanami hey nikhohla niyabona ukuthi ningambulala ngempela umuntu kade ngangisho ukuthi ningozi nina ningozi ibuki evidence isibindi sakho nje sokuvota uvotela ukuthi angixoshe umntwana wami ngandlela enithakatha kuyasho ukuthi njwele labelaphi laba banukayo hayi laba abelapha abafaka amagawuni anibazi laba laphi abafaka amagawuni yabo the healers that you know anibazi labo balaphi labo ngoba phela uzoba nenhliziyo bangabe uhamba umelaphi alright manje namba laba bangagezi laba banukayo ingakho nje nizovotela ukuthi angixoshe ingane yami kodwa Jehova oyingcwele sibindi sinu yo hayi naze nangimanga zakhe shame kuba ingane yami yazi ukuthi anifuni kanjani right now hi guys I hope you're okay next time ubogcina isikhathi so this morning I had a conversation with my people. Some of you are fully aware ukuthi I've been struggling with my guides ayikho into esibangayo nabo. I am questioning a lot of things spiritually ukuthi why lezi zinto zenzeka ngale ndlela ezenzeka ngakhona because it does not make sense, right? But then I've noticed ukuthi bayazi ka base family and saints abathi seduze nami what have I been going through. Then I was then asking for quite some time ukuthi ngicela kwenzeke ukuthi mangabe ngiphahla mangabe ngikhuleka mangabe ngiyemanzini uma ngabe ngiya entabeni tsofe ngikhulume la tayi ngicela nenze ukuthi no it's then became a problem for me because it doesn't make sense kumina ukuthi ngicelela into yabo abantu abadala, right? Let me make an example. Ukwavela isiprofethi sokuthi fanele ngakhe isonto elikhulu. Then it doesn't work nangempela ngaqala ngalakhe isonto elikhulu. In 2023 zanyuka indonga kodwa iroof yangaba khona, it was not there. Then bafika konkanyamba ngephasika lokuqala esalenza ngo2023 itheme yakhona sasithi roof or no roof, we are going to praise the Lord. Sayenza iphasika, right? Sharp. kwahamba ngayifaka iroof. Now leya ndawo leyana ukuyenza was very I think it's costed me more than 200k, right? Sharp. Abefundisi basendaweni yakhona lapha yana babuya babhodloza udonga la udonga I think ngo2020 is it 2024 udonga lolu kwamele silinyuse within 3 days ngoba babebuya futhi onkanyamba nabo lala nabo bonke kwabese babebuya bezoza kwinkonzo yasentabeni. Yes, it was 2023 also, yes. Na abefundisi bendawo lapho bayasaba ukuthi ngizothatha abazalwane babo kanti
isonto akulonela abazalwane, isonto labantu aba-spiritually gifted abaxoshwa vele emasontweni ngoba kuthiwa banamadimoni, right? No. So tell me why I must phahla and pray ngicela abantu abadala nginikezeni phela imali yamawindi necapha ukuze isonto leni lizoba complete. Do you understand that now? So mina ngiye entabeni ngiyophahla ngiyocela ukuthi abantu abadala banginikeze imali yokuthi isonto labo leli engiqale ngo-2023 ukulakha selishodelwa manje amawindi necapha. So mina fanele ngibacela isonto labo nje. Why must I ask them to give me something for them? Ngoba phela ibona babize mina, ibona bakhethe mina, right? Does it even make sense, guys? Argument yami mhlambe nizosho ukuthi ngiyahlanya. Ngiphuze ikhokhi la lento ithi violation la. No akuyona ikhokhi iron bro, whatever the thing. But it tastes nice. Ngagcina ngimncane. Because umuntu usegugile usezoba nempandla. Guys, does it make sense le argument le ngibeka kunina la njengamanje? Ukuthi ngicelela bona ukuthi bona mabanginikeze into yabo ukuze imali ukuze kuqedeleke into yabo, right? Okokuqala lokho. 2, uma ngabe kukhona abelaphi lana ba TikTok bayahlangana ngegama lami base beyangihambela beyolanda izinto emazweni benzela ukuthi begadle la kumina. Why are my guides allowing that? Why? Why? So my guides are going to then allow a situation where if I was supposed to have a stroke, stroke, but something is going to happen to me, and that something will come with physical pain. They want me to see ukuthi ikhona lento eyenziwa kumina, so they protect the 90% ukuthi ungangithinti, but the 10% ongithintayo still I've got a question to say, but why are you allowing that to happen to me? Because when you called me as your child, wathi angilithathe lolu bizo nalolu gcobo. It is your responsibility as my guides to protect me from the enemies, especially those that I do not know. So uyabona into engibanga nezidalwa zami, because sometimes I come here and I say to you, no, my guides and bayazi abantu ababuka WhatsApp status wami abane number yami interact nami. There was a time when I actually wrote, my ancestors, Nina, I can't wait to die so that ngizofika lapho kunina base siyathathana straight head on, man to man. Ngifike nje ngitrape kwasani, ngitrape kwagogo, ngitrape kwamkhulu, ngitrape kwasani, even my mother, ngitrape kwasani. Because njengomntwana wenu, it's your responsibility to be proactive. Akekho umuntu onebhadi njengokuthi ebe ne-ancestor reactionary. It's wrong. Why must our guides be reacting to izimo esibhekene nazo? Why are they not proactive? Baqala ke bangivulela ama-file uthi no, when that thing happened we showed you. No, I misinterpreted the dream. They did actually show me. So the problem then is me, because I missed it. Leliphupho ngalithatha ngalibamba nge-excitement ngayitshela kanti akusikona lokho engicabangayo, and I didn't do research and I did not pray and discern about it. So now it all comes back to me which it's my fault. Sharp. Nonetheless, I'm still unhappy. Then angazi ukuthi ngibhaleni ney'nsukwini nje these days ngizongikhumbuza nina nikhona ku WhatsApp wami ngathi uNkulunkulu, okay, I first said to my guides, I'm tired.
ngikhathele. This has got nothing to do, it's got nothing to do with questioning their existence or not, no. It's got nothing to do with questioning their strength or not, no. It's got everything to do with me saying, whatever phase learning ngifake kuyona njengamanje empilweni yami, sengikhathele. If it is a test, just consider it, make a decision which I failed in it. Phumani ke mina. Ngifailile, so therefore phumani kimi. Seniyonginikeza enye test. Mhlambe ngaleso sikhathi psychologically and emotionally I'll be stable to face it, and spiritually as well. But for now, there's nothing wrong with you guys saying uhlulekile uthanga kule test, because I don't even know what test this is that I'm faced with njengamanje empilweni yami. And the most interesting part about this whole thing, hayi shemba ngikhomba TikTok, hambe lapha TikTok. Hayi but ngiyagowisha man, kwenzeka ukuthi nokuthi go there. We want to work, go there. Then ngiyafika. Ngifika kunina ngikho happy. Ngifika kunina fanele ngismile la. Ngifika kunina khona imphefumulo yenu ekumele ukuthi mangiyitakule, engiyicapacitate, ngistrengthenishe, so that when you are able to face the next day better. But mina, I'm fighting with my guides about today. Kevin? So I don't know whether it was yesterday no 2 days ago, where I wrote a status ngithi, God, whatever it is that you are doing in my life, just get it over and done with, because mina, I'm tired of you and your shit. Ngibhale kanjalo. UNkulunkulu ngikhathele wena namasimba akho. Just get it over and done with. Leso status bengisibhala kuyisekuseni. Ekseni. Ntambama komele ukuthi kube khona engimfonelayo ngimbusisela amanzi. Now ngisibhalele leso status, nini nazi ama status ukuthi ngabhala nini. So at 7, I'm trying to remember the day, but at 7 a.m. ngasibhala le status lesi ukuthi, hayi God, I'm tired of you and you should just do whatever you want to do empilweni yami, just get it over and done with. Then at 7 p.m, at around about 7:30 p.m, I had to then go and bless. Njengoba ngikhuluma nje noNkulunkulu, it means mina I'm saying, God, do yourself a favor. God, do yourself a favor. When I got nje, you can futek. You ancestors, you can futek. When asithunywa, you can futek. Now ngafike kwakhona lethi, no, usibanibani, you need to video call them and then base umbusisela amanzi. Just do that. Lithi but kanjani ngoba phela I've got beef with you. Ngixabene noNkulunkulu, ngixabene nabantu abadala, ngixabene nesithunywa. I've got beef with you. I'm but for that person's sake, now not my sake, not ama ancestors, not uNkulunkulu, not isithunywa, ngahamba ngawabusisa amanzi. Uma ngabe ngiqeda ukwabusisa amanzi, ngenxa yokuthi ngimvideo callile ngabona isimo esithize, ngase ngakhala sengiqeda ukuyivala ifoni. Ngikhaliswa yilento engiyibonayo ukuthi nangu umuntu kaNkulunkulu engathi ubhekene nesimo esikanje. Then I ended up kneeling down and begging God to say, God, my ancestors, my angel, ngicela ukuthi ningenelele, ngiyancenga. So from being in the morning a rebellious person, go 7 a.m, but I don't need you motherfuckers. I don't need any shit from you guys. I need ding. I don't go, you can go to hell. I don't give a shit. Anyway, when uNkulunkulu abangikhumbula kahle, khona la ngangabhala khona status futhi last year if I'm not mistaken, zingikhalela ngathi mina, you know, I think I can do a better job at Godding than God. So I can't wait also to die so that I go and challenge him. Lesa sihlalo sobukhosi angiyena ku Lucifer mina ngizomtrapa, ngiyayazi power, ngiyayazi power.
So exen, I'm saying, God, you can footek, motherfucker. Ndambama, I'm saying, God, please, I'm begging you, save this person's life. I'm begging you. So from 7 a.m. to 7 p.m. in 12 hours. So 12 hours in between. Then this morning, angilalanga ke because nina yazi nakade naqala ukungangifuni nina. Nina kade naqala ukungizonda kahle kahle nina. Kade naqala. Nibonakala nje ngokuthi nihlule nokuthepha iscreen. Kade naqala ukungizonda. Benithuleleni izolo ngiphuza iRed Bull ebusuku zinja. Nithuleleni ngivula ikani leRed Bull. Ochake baze babhala bathi bayethanda inkomisho engiyisebenzisa. Benithuleleni. Yini yamdayisa umuntu nina? Yini yamdayisa umuntu nina? Nina umuntu niyamdayisa nina. Ngiqale nathula ngiphuza iRed Bull nahamba nawe ulala mina ngahlala kwaze kwashaya u5 am ngingalele nina. Nina. Nangibuka. Ngilokho nibhala uthi amen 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 mkhulu amen ngiyangibuka ngihlaba iRed Bull nani ebusuku ngangalala. Ochaki bayancoma uthi mkhulu siyayithanda lenkomisho ophuza nga engabe bayakhuza ukuthi hayibo ndoda waphuza iRed Bull uzolala ni ngangalala. Seniyabuya manje ngiqale nathula qala ngidla usheve ebusuku niyazi ukuthi ngeke ngize ngilala. Seniyabuya futhi nina futhi eniyangizonda manje. Nina seniyabuya futhi nina nizongitshotha ngiqosha undodakazi wami la kwami nina. Hayibo. Yazi nina aniveli kancane kancane nivela fast. Nina nivela fast nina. Nivela fast. So now I didn't sleep and that is why I'm still here. Hey nina. Kwase kwathiwa so I slept at about 5 a.m. right? Then ngavuka angazi mangivuka ngo9 noma ngabo 10 something like that sharp. Kwase kwathiwa kumina siyezwa ukuthi you have got beef with us as your guides. Siyakuzwa ukuthi you've got beef with us as your guides. Sizwile futhi ukuthi awusincengile, sizwile futhi ukuthi awusifuni, sizwile futhi ukuthi awufuni lutho kuthina nakho konke lokho. Sizwile futhi thanga ukuthi wena uthe ithina esakusukela sakukhetha. I-calling ne-gift onayo ithina esakusukela. Fine, sharp. Njengoba ususithuke wasiqeda owethango. Awusihlole wena. Ukuthi njengoba ubusukhuluma nathi lately. Ubukhuluma nathi ngokuthemba noma ubukhuluma nathi ngokukholwa. Then I paused, said, you see now, you motherfuckers are now playing games now. Mina ngumntwana wenu. So lento yokuthemba nokukholwa yini leyo? Ngoba mina I know ukuthi as my guide you exist. I know that as my guides you guys exist. And I know ukuthi you guys do izinto niyazenza zenzeke. So yini manje lesibangani la? Base bethi no. Inkinga wena, you must change your mindset. Nginkinga mina njengoba ngiyivila kanje nginkinga kanjani mangabe ngisuka ngihamba ngentabeni. Uyayazi pain yehluzu unyuka intaba. Ukunyuka nje intaba uzuphumule lapha kuthi phefumula lapha ihluzu. Ngidala manje arthritis seseduze manje. Ihluzu uzithi ngila. Isifuba sithi maphefumula manje ngoba uzoshayeka phansi. How can I be wrong? Ngibe nginyuka intaba ngiqala intaba
Uma ngabe ngemanzini phakathi kwamabili, how can I be wrong? But you know, abantu abadala, listen, usurely kakhulu kwi-hope and not kwi-faith. Usuyibonile izinto esikwazi ukuzenza, and now you are continuously hoping ukuthi hayi vele because sesike senza sisazokwenza. Kanti if kuukuthi ubuza ne-faith, it means ukuthi you will not take things for granted and expect them to be automatic. It means uzoyijulela lento oyifunayo but basi uyayikholwa ukuthi izokwenzeka. And that is different. That's faith. Kwi-faith usuke ukholwa ukuthi lento engi-addressa manje noNkulunkulu nabantu abadala izokwenzeka. Ayikho option yokuthi ingenzeki. But uma ngabe uza ngethemba, uza nge-attitude ethi ngoba nake nakwenza nisangakwenza, base ungasajuli, ungayijuleli lento ngendlela efanele ukuthi uyijulele ngayo so that you may get the outcome which is intended. Do you guys now understand? I was baffled for a while and I didn't want to accept that for a while, and I wanted to push back, but ngabona ukuthi no, before I even continue to answer them, maybe I should first search my soul about it. Ngabe sengiyaqala ngiyacheck ukuthi iziphi izinto engike ngayikhuluma nabantu abadala ngathi ngifuna mazenzeke, kodwa uthola ukuthi angiyijulelanga, ngifike nje ne-attitude yokuthi nina nenza izinto zenzeke, so therefore just do this. Ngangayifaki effort lapho ukuthi no, ifaith, yes guys, ukucela bawucela isicelo sakho can be accepted and isicelo sakho can be rejected. Kodwa ukufuna kuhlukile. Ingakho lithi funa uyakufumana, base lithi cela uyakuphiwa. But leyo cela, you're a child requesting, and umzali wakho has got a right to reject that request at that given time. But leyo kufuna, it doesn't give you an option, because at the end of the day you are so certain, you are so sure ukuthi le izokwenzeka. Ngase ngiqala phansi ngibheka impilo yami ukuthi kwakukhona ikhathi la khona engangithi bami ngicabanga ukuthi kuzokwenzeka base kuyenzeka. Ngingazange ngize ngikhulume nanokuyikhuluma leyo nto, ngingayishongo ngomlomo. Uma ngabe kwenzekile ngathi awuyazi kuzokwenzeka ukuthi nangempela kwenzeke lokho effortlessly, ngingaphahlanga, ngingathandazanga, ngingenzanga lutho. But because in that speaking there was solid faith and not hope entekayo, and that is where the issue was. I thought that maybe I should share this as well with you today, to say truly, when you are hoping, hope is a wish, and a wish can come true, and sometimes a wish may not come true. But faith is trusting ukuthi whatever it is that you are addressing with God and your guides is indeed going to happen. So you put in more effort because ihamba ne-trust. I-hope, ukuthemba nje. Futhi awubi nana problem kakhulu uma ngabe ukuthi whatever you are hoping for does not come to being. So ke izithandwa zami, ngicela ukuthi nawe i-assess impilo yakho, kuyi-check ukuthi, and don't open the scripture that's going to tell you ukuthi faith is the hope of things. No, I know that scripture, don't worry. These things are unseen. It's a substance. No, don't worry. Phuma lapho.
ngithi mina wana check impilo yakho ukuthi if your life is at a standstill and you are in a season and that season leyo ayidluli, could it be possible ukuthi leyo season ayidluli simply because when you are remaining in hope and not in faith? Because hope will make you remain in one situation, because wena uhleli ethembeni lokuthi izodlula, I hope this season shall pass. But faith is what is going to make you uphume kuleyo season. Whether leyo season leyo bekusamele ukuthi uhlale kuyona noma bekusamele ukuthi udlule kuyona, but the level of your faith iyona ezodala ukuthi udlule nonetheless. So now I want you to then go back and then check ukuthi okay, in my life right now, yabona ngisathi hayibo ayinaka ama attacks, and I keep coming back to you guys and I'm saying, oh I know man, but abantu abadala bathi angenzi lutho ngalesikhathi labantu lababenza izinto lezi empilweni yami, but I must not do anything. So mina fanele ngihlale lana ngilokho ngivika ama-attacks. Do you know the pain of actually dreaming of someone who's your relative? Uyakudubula njengoba ekudubula uya-accuse, but why are you trying to kill me? Because we are relatives. We are relatives. Why are you trying to kill me? Bese uyavuka base uyakhumbula ukuthi no, ukudubula kusho ukuthi lo muntu uyakuthakatha, uyakuphonsela. Now you panicking ukuthi awusibanibani. Usibanibani uyangithakatha. Ngaze ngamthanda ke Jehova. Ngenzeni? Uzuzama ukuthola njengoba ngithakatha ngenzeni? Ngiyamthanda yena kodwa sijwayele ukuxoxa every day. Asixoxe every day. But manje you see now the problem's right there. Awukwazi ukumthetha manje ngiphupha ngidubula uzobona into le nje yabona ukuthi ngiyayithakatha, because phela uyayazi interpretation yokudutshula ukuthi khona umuntu osuke egadla kuwena, uyakuphonsela, uyakuthakatha. Now sengizohlala nethemba ukuthi ubengidubula kodwa bengadubuleki, ubengidubula kodwa inhlamvu beshaya la eceleni, sengizojabuliswa yilokho. Angikwazi ukujabuliswa yilokho, ngitraumatize ukuthi my own blood iyangithakatha. Now I'm gonna now take a step back and say, but bantu abadala, how are you allowing this? Angazi uma neyizwa into ngishoyo. So abantu abadala bangithemba kangakanani ukuthi bangabe sebengikhombisile ukuthi usibanibani uyangithakatha, angeke ngize ngihambe ngiyombulala. Bangithemba kangakanani. You see sometimes ama test abantu abadala basibeka kuona thina, we take them for granted. Kanti they are very very deep. They are very deep. They're very deep. So izolo ngithi yazi umuntu wami, do me a favor, ngifuna ufollow isho usibanibani ku TikTok ngoba ngifuna ukuthi ebone ukuthi mina ngiyamfollow, ngifuna umfollowishe base uyamonitor ukuthi wenzani lapha na ku TikTok na go live asuke kubona. Why? Because lesihlobo lesi ngisiphuphe sidila nami, mhlawumbe uzothi bangabe ku live somewhere base yakhuluma, mhlawumbe naye uphuphe mina ngimenza something, sazi ngani. Now who then do I blame? Because now I'm in a predicament now, because I cannot say sibanibani wena uyangithakatha wena wenza ukuthi wena, because phela ibhlungu lento, because ayizi ne evidence and you can never come to a person with you are spiritually gifted, yebo siyavuma, but awukwazi ukuya kumuntu nephupho uthi ngiphuphe wenza ukuthi uzohambe kumuntu lo athatha kuyena izinto zokuthakatha efika ngimtshela ukuthi hey lalela wena uyabona lona ukuthi mina ngiyamthakatha, asenze something ezodala ukuthi angaboni, base siyaqhubeka ke siyamthakatha. The journey itself, our guides put us through very intense tests. Thina siwathatha for granted kanti anzima, abhlungu. Lapha edazini okay lapha yana khona uMoses, niyamazi uMoses nineneke neza la emanzini. Khona uMoses 3 Sundays ago bangabe emba phansi athola isigubhu singaka. Lesi sigubhu lesi sinomuthi phakathi esangweni la kufanele ngabe ngena khona esontweni. Ngiqaleke nami ngijabule phela ngoba phela ngithi bengiphahla abantu abadala vezana ukuthi kwenzakalani. Abasumlilo uMoses avule lento lena base eyawushisa lo muthi lo. Mangabe ushisa lo muthi kuqhamuka izangoma ezimbili lapha yana zehla ngendlela zithi wenzani. Uthi uMoses ningangibuza ukuthi ngenzani. Ikithi la isekhaya la. Anikwazi ukungibuza ngenzani egcekeni.
right? Kusemini hayi Moses ashuthi isithombe ngithumelela bonkanyamba nabokhokho ubusi ngithi hey bukani la konakele la sharp kwadlula 7 days if not 5 kwakhona isilwane kwisango leli lingaphezulu esilapha ya angazi nkanyamba wathi yini le yanto leya don't nkanyamba wathi yini inkosi yami kodwa nje isilwane nje sinamazinyo sifile khona egcikeni. So now sengithi yo kanti Jehova lento izophela nini? It's a mole. Okay. Mina lento izophela nini because now lesi silwane kade safa. Asibolile kodwa. Asinamsila futhi. Sharp. And then I decided let me go there. Take a drive ngihambe ngiye khona. Ngithenge umadubula spirit craft salt peri thingy function nopelepele ngahamba fike khona ngene khona abantu abadala hayi man bafethu no it's too much attacks now hele ngichele lapho kwakusho isikhumba sami ke ngichele the whole yard base ngithatha ilahle charcoal base ngiphinde futhi ngifake iperi elami base lithi whatever I'm doing right now is useless. Ngizoxosha imimoya engekho right la nobuthakathi lana nakho konke lo but whatever it is that I'm doing right now it is useless. Sengitshela ama guides wami le ngiyenzayo useless ayikho lento engiyenza la ngoba ukuze ingene lemimoya engenile nalobuthakathi obungenile nale yanto leyana efakiwe enomuthi lapha esangweni it's because my guides and my God allowed it. So base ngiyabatshela ke abantu abadala lento engizoyenza la I'm wasting time because you guys allowed this thing to happen. If you guys did not want it to happen ibingeke iziyenzeke. So now it makes me question nina inhloso yenu ngami. As my guides, I'm now questioning your intention ngami. Ngoba phela uma ngabe umuntu ezofaka lento lena ezothakatha ayibeke lapha yana egate akathakatha abantu abadala. Silikhulume phela iqiniso. Lo muntu uthakatha mina akawazi ama guides wami from a bar of soap. That person ubona mina lo wenza ukuthi wakho ukuthi wenza ukuthi asimvale. So indaba nina abantu abadala ningazange nize nibe proactive ukuthi ningikhombise lento before it actually happens so that I will address it before it happens, and by the time it happens umuntu ngimbamba red handed or to use but it's my argument now that shows ukuthi indlela bona abacabanga ngayo nami indlela engicabanga ngayo ayifani, so therefore mina nabazwana motherfuckers asikwazi phela ukuthi asivumelani mina nabo bangijoyela kabi kahle. So now at whose expense, whose life must be? Yabo? Ungene kwi fasting usuke ku size 36 uzofika ku size 32. There's no response. Qala phansi manje fanele ngene itolo ke manje lakhe ngiloko ngifanele lama block asezongilingana ke manje ngoba ngiyazila phela ngiyahamba intaba phela ngiyahamba manzi phela kodwa umthakathi uyathakatha hleli umthakathi maya akayedwa but abantu abadala nina why ningabi proactive nini uyabona that's why this dream of ukudutshulwa ne by that family member ne Mangabe selifika leli phupho, do you understand ukuthi I'm demotivated anyway? Into esingdemotivate ukuthi angazi noma sebengikhombisa into esazokwenzeka noma
bangivezela into esiyenzekile kodwa lokho kunye abangangivezelanga khona kwenzeka kodwa bazange beze bengikhombise. Kwamele ngiqale ngihambe ngiyothetha, not the tethering of isiXhosa. To shout at them ukuthi no, this season needs to come to an end. Now that is why ngibuye ngithi no, I'm showing them a middle finger, and that's why I'm saying I'm tired, whether this is a test or not. Angisadlali le ngeke phela ngize ngiphase yonke into, angeke ngifeyile kokunye, ngiyongibuyisa kukona ngo-2027 with better circumstances. Then again they come and blame me. They say no, you are the problem. When about deal nathi ufika ne-hope instead of futhi ufike ne-faith. Thina sifuna ufike ne-faith ungafiki ne-hope, because if you are hoping thina we are not obligated ukuthi sikuphendule, but if ufika ne-faith asina choice, but leyo nto kuzomela ukuthi yenze ngoba izobe idalwe umlomo wakho Thango. Now which begs the question, if umlomo wami uyadala, then what do I need you for? Hey guys, ijulile guys. I understand. If my faith is intact, nomlomo wami uyadala, why must I need you for the what? Because phela ngithakathiwe nikhona nathula. Wangena umuntu egcekeni wafika wayitshala lento ayitshalayo egcekeni, nikhona amagceke enu endaweni engayinikezwe yinina ukuthi ngilaphe abantu benu nathula. So shu now ngiyabona manje bangabe sengibathuka ke ngithi mina they are full of shit. Let them just get it over and done with, because ngempela we'll go through tests, but those tests laba sifaka kuona will have lifetime implications empilweni zethu. Imagine you are spiritually gifted and wena usuhleli manje ungenayo ifirstani yokuthi are they gonna allow this to happen to me again? Because phela ama attacks angeka phele, umona ngekuphele, right? Abantu bazozama. Now it comes back. No. Abantu abadala. Nithuleleni lapha. Umuntu othakathayo lapha, whether uyena lo kade ngimphupha ke guys for argument's sake or akuyena, but ngiphuphe ngidutshulo after isitholakele le yanto lapha yana. Uyayibona i-timeline yami ukuthi ihamba kanjani? Le yanto bekufanele ukuthi ngiyiphuphe kuqala base ngithi show me more abantu abadala base beyangikhombisa ukuthi no hambe lapha. Le yanto ayitholwanga nangokutholwa yimina by the way, because phela itholwa uMoses. Yangijulukisa lento le. Hayi ningathi ngiyastripha phela, ninave ngihambe niyokhuluma izinto engasile banithola ithu. Ningathi ngiyanistriphela la, anginistripheli. Vele anowazi ama healers afaka amagawuni ke nina ke vele. Nazi laba abafaka ama vest namakhwapha angashefiwe, umzimba ungageziwe. Yonke eniyaziyo ke le, that's the real moon for you. That's a real gobza. That's a real gobza. It's a real gobel. Ngicheckela impilo yakho ukuthi are you living in hope or are you living in faith? Bese uyalungisa. Le nto njalo sithi ukukhula kancane ngokomoya. I've always considered buka nje. Uyamazi umelaphi othi considered. Ngoba phela noma umelaphi enimazi uthi moya, uthi umuntu wasezulwini, ngikuthatha ngikufaka emanzini. Ke angikho lapha. I've always considered ukuthi I will challenge them. Kodwa vele abintando ezokwenzeka egcineni. So it means before I start the battle with my guides, isixabana singaboni ngasolinye. Ngisuke sengivele ngazi ukuthi no vele lempi engiyiqalayo la angizukuyiwina. And that is why last year I ended up saying no. Ngithatheni, kill me. Khona ngizofika lapho base siyilwa kahle ke lempi la sengizomtrapa khona ke. Yabona ke, if you wanna live long, you must get used to that. Uthi batshela lalelani,
ngilandeni njengamanje, I wanna show you flames. Akekho kubona uzothi hayi asimlanda, akekho ufuna i-chaos lapha. Yabona uma bethiwa ya uLulu bekufanele ukuthi ngimtshele lento le esala uba mekwenzeka empilweni yakhe ehambe yohlola angisekho mina emhlabeni, base umuntu ohlolayo basithi khona umbango weyidalwa. No, uLulu ufanele manje emtshele loyo mthandazi noma lo mprofeti noma leso sangoma emtshela no, it's enough, I understand. Base lo muntu omhlolelayo ebuza ukuthi what do you understand? No, if kukhona umbango nomdonsiswano khona, that's my dad, aningalokho nje nifunisela kube kuyimina Nkosi yami emathongweni ngibanga i-chaos kwela mathongo, ngibanga i-chaos, ngibanga ushit, ngixova kube kuyimina. That one I will guarantee you, because this journey has not been easy. In this journey ufike ujabule nicely for 10 minutes, and then the struggle starts for the next 50 minutes. Uthi because manje yahlupha lento lena ngoba i-discernment is continuous, it has got no full stop. Uma ngabe le journey lena usuqala ukujwayela bona kusahamba kahle, nawe uzujabule bangabuzwa abantu ukuthi hayi kwelika moya ukhula uziyongena emgodini, nawe ujabule ukuthi ngizokhula ngize ngiyongena emgodini. It means ukuthi you're going to be tested for the rest of your damn life, and you're going to be facing a lot of struggles. This is what it means. Yabona ke then sengifika manje ke kwisigqibo fanele ngifunda amanye ama-languages Nkosi yami. Yes, yini isigqibo? It's a Xhosa word. This is a decision. Sengifika kwisigqibo ke manje ke ngoku xa undijonga sendifike kwisigqibo ke ngoku. Uyambona loya Thango loyana enafike nambona lana ngo-2021 and 2022 and 2023. Yambona lo Thango loyo? That motherfucker can go to hell. I'm done playing. Yabona ke manje wangithakatha ngiyakubulala. That's my decision. Wangithakatha, you try me, I kill you. Because already njengoba ngihleli la njengamanje, njengoba ngihleli ngikhuluma nani njengamanje la, already I know akekho umuntu owake wazama ukuthakatha umuntu engenayo inhloso yokubulala yena nempilo yakhe. Let's be honest. Singalokho esishona lena le. Akekho umuntu kudayi no ngifuna nje ukuthi kudingeke nemoto khona ezosurvive Nkosi yami basihlala kwi-wheelchair. No, ngalesikhathi usuke efuna ukubulala wena basuya survive. We must be clear about that one. Singalokho esishona lena. Right? So ungithakathile, then my guides show me ukuthi wena ubungithakatha. Ama guides wami masithi angikuyeke, bathi bona bazodila nayo lento ngendlela yabo. Yo, yini ke ngoku la? Okay, guys, press on F1 objects that are the same shape. Motherfucker, I don't have time for this shit. Of course, same shape, Lana. Shape. Okay. Alphabet. X. Nonsense. Okay, so alright, guys. So
ngifuna mina nawe sivumelane ngeprinciple qala. Siqale sivumelane ngeprinciple ukuthi akekho umuntu owake wakuthakatha wena enenhloso yokuthi ukuthakathela ukuthi fanele ukuthi uyisurvive leyo thakathment. Ngifuna sibambe iprinciple. Siyavumelana ukuthi lo kuthakathayo usuke kuthakatha ngoba ekudestroya in the process bakuphazamiseka impilo yakho, ku-destroy impilo yakho. So when impilo yakho ibiya kule direction lo muntu lona wase wafaka izinto zakhe zethakathment ukuthi kungahambi kanjalo, then we agree in principle lo muntu lo uzama ukubulala, right? Now I then argue to say ama guides wami kubona bonke abantu ababekade bengizama bengenza all along I've been complying, ngihlala ngithula ngiyeke ngingenzi next. But now I'm asking myself ukuthi do my guides have any moral authority to tell me ukuthi I must not deal with the person lona osuke engenza lento angenza yona? Noma ama guys wama wanalilungelo lalokho. Why? Because bona bayazi, bona bakwazi ukubona ahead of time ukuthi usibanibani uzokwenza ukuthi. Why kade bengakhulumi nama guys aloyo muntu ukuthi khuzani ingane yenu ukuthi ayingayikwenza ukuthi kumntwana wethu, bathuleleni kuze kufike ekutheni lo muntu lona ayi action lento esenhlizweni yakhe ngempilo yami. Hayi guys angizwe. So now I've got the upper hand. Why? Because ufike wangithakatha, but you could not destroy me. So now wherever you are seated, you know that I'm stronger than you. Because when you wanted me to die, I did not die. I may have lost weight, young shy, kusha, but I did not die, which shows my true strength. But my true strength will never be recognized if ngingatrapi wena for attempting to destroy me. Now that is where you say bantu abadala ke sengikhathele ukuthi ngilandele guidance yenu on this particular matter. Lona kayethu nini. Khona nabanye bezofunda ukuthi no. Asidlale kodwa singadlali ngalo. Because phela iqiniso limsulwa ukuthi mina nawe noma sibingelela sibingelele idalo ezihlambulukile. Yes, ave sibathanda laba abahlambulukile, they are the ones Nkosi yami abalungile Jehova oyingcwele, and they are so fucking useless because they take long to answer anyway. They take long to deliver anyway. Akuve sibabingelela labe singababingeleli ibona abadingakalayo uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi mas-attackwe. Because phela wena uhamba nezidalo ezihlambulukile uphinde uhambe nezidalo ezingahlambulukile, you cannot then on the basis that it's your ancestors anyway. It's your ancestors, it's in your blood. Andimkhumbula lono waxoxola ngayo ukuthi wayengevele inhliziyo wayengeve thakatha lapho kini. Uyena ke lo phela fanele kumbize uyena ufika gijima ethi ngizokutshela mina ukuthi asimenzeni lo njengamanje. Futhi njengoba bethi njengamanje usho ukuthi bangabuyenza lento manje izomshaya manje adabula amafu manje right now. Ayikho into esinegotiate lokho ixoxwa nani. So now when I'm discovering these things, saying no, I'm a holy man of God. Mina, I'm a holy man of God, but I'm tired of taking shit. Base ngithi mina wena uNkulunkulu umbonile usibanibani engenza ukuthi nawe wathula, ama ancestors wamathula, ingelosi yami yathula, right? Kwadlula loyo muntu loyo wahamba ungikhuluma kabe ebantwini, abantu abazi ukuthi yena ungithakathile kodwa ngangathakatheka ngendlela yakhe. Noma sengikhuluma kabi qala wangithakatha sengikhuluma kabi,
wathula futhi uNkulunkulu, nathula abantu abadala, wathula sithunywa sami sharp. Sithunywa ke can just futhi because phela that's why we sing a song sithi sithunywa sami uthuleleni, because la kufanele ngabe uyakhuluma khona uyathula uswayeni, but it's fine. Now wena uNkulunkulu nizwe kahle, angisakhulumi manje nama ancestors wami, right? Those ones, they failed me. Very powerful, but they failed me. Angisakhulumi manje nesithunywa sami because asiwenza umsebenzi wabo. In fact, that one should be fired, right? Sangikhuluma manje noNkulunkulu. Wena uNkulunkulu, wena uyakhumbula wena uNkulunkulu, wena utshela uMoses ukuthi akathathe umndeni wakhe uMoses ufuna ukubabulala bonke abantwana baka-Israyeli. Uyakhumbula? So awukwazi ke wena ukungikhuza wena uNkulunkulu ukuthi ngidile nalo muntu. Futhi wena uNkulunkulu uyakhumbula wena uNoah lesiyasidakwa lesenisi uNoah, wena uthi asakho umkhumbi ngoba ufuna ukubagwilizisa bonke labantu laba ngamanzi. Nobody stopped you. So now I need to deal with this person. Leyo nto idala ukuthi ungadeleleki because manje sihamba ngefaith. Le faith esihamba ngayo, there are people who are testing us. Empilweni mina I operate by simple motto, simplest. It's either people fear you, it's either they respect you or fear you. So umuntu uyayikhethela. Ngizomhlonipha uThango. Noma uThango enze something ezodala ukuthi umsabe. Umsabe, ngempela. Akutrapa nje kubhanqa nendonga. So mina, that is where I'm at right now, to say no. Nina bokukhanya ngiza ne-ultimatum kahle. Nina bokukhanya you're too slow. Kade nginilalela nilokho ningicelela la ningitshela ukuthi awusibona manje ngingamenzi lutho nani. Bonke laba bangithakathile. Sengenzela nawo sewindiniki. Ngithi bonke laba bangithakathile bazofa bonke. U2025 manje, I promise you ngeke badabule ku2026. Ngeke kuphele u2026. It's a promise. Bonke. Now whether you are my relative, noma you are in some cabal, or whether you know ukuthi wake wahlala phansi and conspired against my unholy name, my dirty name, and then you decided to play God over my life, my dark forces are coming for you. And bazontrap. I am coming. Ukuthi hayi unesithunywa, isithunywa sizohlehla. Isithunywa masifuseke. Because it's allowed the situation that I was supposed to be protected under. Umsebenzi wesithunywa sokuthi sithi baleka sekonakele manje. Uma ngabe sithulwa, it means it is consenting ukuthi mangishayeke. Ngihleli mina ngihamba namakhosi. Mina ngihamba namakhosi asemanzini. Wara fuseki. I remember one day I was burning. Angithatha amakhosikazi angise emanzini. Ngangena olwandle ngikhala isibibithwane esinga ko 12, half 12 midnight. Ngiyongena ngithi abantu abadala, why are you allowing this? And my first wife was shocked because now lento yakamoya. Uthi mina ngikwazi umfundisi wena. Lena manje le angiyazi mina ngazi ubizo lakho lo mfundisi. Ubani lokuthakathayo? Yindaba lezi zinto sezenzeka ngoba nakho wena usulapha abantu. You understand lento le? Ngingena emanzini. Ngangiyongena ngeintention yokuthi ngithi ngithatheni rather than the pain that I'm actually feeling. Rather take me. Ngishaya igagasi lingikhiphele ngaphandle. Ngithi okay, heal me. If you're not going to take me, heal me. Leyo process leyo, I was healed entabeni and not emanzini. Unkanyambo yafona. Uthi yo mkhulu. Leli khehlo lilanda entabeni. Ayiluthatha udoti. He's very angry. He's coming to do justice. He's late.
sengishayekile. Now you can imagine uthakathwa abelaphi, uthakathwe umuntu obuthandana naye, base uthakathwa umuntu wasekhaya, igazi lakho, kanye bakushaya kanye ngalasikhathi bekuthakatha. Yabona ke, this is where I don't like abantu abadala. Ngalasikhathi bekuthakatha labantu labo, ayikho into ebavimbayo ukuthi mabakuthakathe, and when you're not 100% protected, but at the same time you need to show up for a private consultation. At the same time, while ushayeka, you need to take people uyobalapha. Phela fanele kulungise inkinga zabantu, kodwa ezakho zikuhlaleli la ama attacks akanje. Nkulunkulu wami ungishiyelani? No, you must be grateful because umphefumulo usakhona, and yeah, i-damage yenzekile, but it's not so bad. Whatever it is, we can restore it in good time. No. I was not supposed to face the bad time in the first place. I was not. Ngibizwe inina. Now, understand the argument, guys. Bantu abadala, at birth ngizalwa, ni asayina le ngelosi ni asayinile kumina, nani ngangithembi yini na? Bantu abadala, when the spiritual awakening is then happening kumina, beni ngangithembi yini na? Niyabona ukuthi ngiquestion shayo, I'm questioning the legitimacy or the relevance of ama-test esibhekana nawo njengabantwana bakamoya. Ungitestelani bangabe kuukuthi ngibizo wena, ungibize kanjani ube ungangithembi? You see? Ingakho bengafuna ukungithatha ngoba bayazi ukuthi vele, I would have been the best lawyer. You see? It doesn't make sense. The journey is supposed to be a journey. Yabo? The journey is supposed to be a journey. Is one guy. The journey is supposed to be a journey. The journey is not supposed to be pain. The journey is not supposed to be pain. Ungitesta ngepain kodwa ngumntwana wakho. Njani? Angeni ngithathe nje inkosi yami. Yabona khona lento engizama ukuyenza but ayenzeki manje. Khona izinto nje abangivalile kuzona bona ke abantu abadala. Ngoba ngithi and I've been doing this since November. Bayazi abantu umuntu ethi uyangithini ngithi ngilele. Why? Ngoba ngifuna ukuthi kuphumele umphefumulo la kulesi sidumbu lesi base let the spirits go and deal with them. Go and deal with them. Hayi ukuthi kufike kumina amaphupho, mina let me go and deal with them. Fuck them up strong. Why are you testing me if you do not trust me? How did you call a person that you do not trust? What does it say about you and your selection process? Because manje, you are going to make us as spiritually chosen children as if you chose us haphazardly. It means we are not your best choice. We are not your first choice. It means manje nathi ayithathana usiyami sithunywa hamba naye sizoza mangabe seneminyaka ukuthi sifike base siyaphakama kuyena sizombona ngendlela ukuthi upendo onjani. Some of the things that we are faced with as spiritually gifted children must come with some level of leniency. What is leniency? They must be lenient, ngoba sikhethwe yibona
They chose us. They called us. They ordained us. Ugcobo esinikezwa lona ibona abafika nalo, to a point where I always say to them, bantu abadala mina angazi lutho, and honestly angazi lutho. Konke kukunina, konke kwaziwe yinina, enzani ke imfihlakalo yenu, because I know nothing. Angithi mina yonke into ekade ngiyazi my whole entire life, I had to unlearn all of that. I had to now stop ukuthi ngiphile ezweni lemali, kwizinto ze-material, ngiphume kuzona and live in the spirit and in the spiritual realm. Kuthi wonke umuntu exakwa izinto ze-COVID nama-lockdown nani nemjovo nani kube khona into ethi ungawuthathi lo mjovo loyo. Don't. You're not gonna die. And then now you need to trust that voice. Right? When you're living in the spirit, uzwa abantu abasebenzayo abavuka ekuseni behambe beye emsebenzini bekhala ngeenkinga zemali, and you cannot relate because whatever it is that you need, it is given to you. The problem now is that whatever you need is given to you. Ngalesikhathi bengakavumi ukuthi uthakatheke. Hey guys, yo. Oh, ile glass edala violation ngoba i-glass ye So in this journey uzojabula, kuhambe kahle, uzusho ukuthi baza bangithanda abantu abadala, base bekufaka kwi-test, usajabule nje usaku cloud 9 ngabo. Yabona ukho umkhuleko njengomkhuleko wokubonga bona for being who they are to you. Ngiyabonga abantu abadala, ngiyakubonga Jehova ngalo uNkulunkulu benenibuvezile empilweni yami, ngalezi zibusiso enizilethile empilweni yami. Kanti inkunzi malanga ziyahleka zokuthi niyamuzwa uyasibonga sizomkhalela khona manje, and they let you zikhalele. Uma ngabe sezikhalela, your family members are looking at you and saying, there is something you are doing wrong. Yonke ngitshelwe yona mina la endlini, kwathiwa ngeke, there's something that you are doing wrong. Ngathi no, ngikwenze konke. No, there's something that you are doing wrong. Now sebefika kumina sebezothi no, your issue is that when you are moving with hope and you're not moving with faith. So if besho kanjalo, ngithi ngikhuluma nawe namhlanje, if my guides are coming to me, bona basebethi kumina, no, inkinga yakho wena Thango ukuthi mawukhuluma nathi uza nge-faith, nge-hope, and when you are hoping for something, there's a possibility which that thing might materialize or might not materialize, right? Finally, pushing the faith, because somewhere along the way the faith decreased and the hope increased. Into that ukuthi ngiyeke ukukhuluma nabo was at a point where I said to myself, what if my faith is disqualifying all of you? What if my faith is now, I'm at a point where I want to suspend all of you permanently? What if my faith right now comes to a point where I'm retrenching all of you, you are fired? Will you comply? And the answer is no. Yenjani-ke le faith le? Izokwazi ukwenza ezinye izinto zenzeke, kodwa base kube khona la I don't know, guys, if you understand what I'm saying. Yenjani-ke le faith? The faith that you are demanding from me is a faith which, when I'm providing it, it's going to have limitations. But faith is not, because it must not have limitations.
ngoba phela lo wami umlomo uyadala base kuyenzeka uyasho base kuyenzeka my faith my belief ngiyakholwa base kuyenzeka base ke when I'm then saying nina ke abantu abadala fusekani phela senigolozelana ukufuseka that's when they are reminding me ukuthi hi we chose you chose me. Why did you forget that when you actually chose me when I was being attacked? Ngasikhathi ngithakathwa ukhohlwe kanjani ukuthi when you chose me? Because mina I'm supposed to be the apple of your eye, your precious child. Yabona umzali ingane noma izulu linetha uncamela ukunethwa yena kunokuthi kunethwe umntwana uze emthathe umntwana emfake ebhantshini kanje khona kuzonethwa yena umzali kungalinethwa ingane nina nidalwe injani ezikwazi ukuthi nivume ukuthi zimnethe umntwana wenu kodwa kusasa nisafuna ukuthi ewenze umsebenzi wenu njani? Do you guys understand? So now some of you understand me and my guys are not getting along. Nginitshele lapha kubambe ngikulive ngithi nayi mina sixabene mina nedalwa zami. Abanye bena abafunda ama status WhatsApp status wami bebona ngimfoko office uNkulunkulu ngifoko office ama ancestors ngibatshela ukuthi hayi mabangidonse kusasa eduze mabangibize ngize kubona content ngifuna bakukhombisa yona fast. My point of departure the most interesting part kuyona yonke lento engiyishilo from 6 o'clock to 7:30. Hello Thando. Kuyona yonke lento engiyisho from 6 o'clock siqala live till now. There is one thing ephathekayo ozohamba nayo uhlale nayo. Sekwenzeke konke. You and I are still standing. Konke kwenzekile bonke lobuthakathi bokuthakathwa izihlobo ukuthakathwa abantu abangabelaphi ukuthakathwa umasithandane ukushayeka close to death nakho konke lokho lezi zinto lezi konke kukho konke. Through everything, we are still standing. Now let me ask you a question. In everything that you faced, which is spiritually traumatizing you, which is making you give up on your faith, in everything that you went through, everything that you can possibly imagine, all the suffering, all the pain, all the stress, yonke into odlule kuyona, yonke into. Do you see truly how strong you are after the rejection, after the targetment, after the physical pain, after the emotional trauma? How come you cannot see your strength? Because ubushayeka. I'm not talking about the strength sama guides wakho, ngikhuluma nawe now as an individual. Ngikhuluma nawe because you've been going through it. And yet you are still standing. So why do you undermine your strength? Why do you undermine your strength? Sifike kanjani ekutheni wena usufuna ukuoperate ngamandla kuphela kaNkulunkulu namandla abantu abadala kuphela wasukhohlwa lawa wakho ngoba ngasikhathi kade kushawa kade ngashawa uNkulunkulu ngasikhathi kade kushawa kade ngashawa ama ancestors wakho ngasikhathi kade kushawa kade ngashawa isithunywa sakho ngasikhathi kade kushawa kade kushawa wena bekushawa wena ihlukanise lento when you are called and chosen by your guides. But when the world is attacking, they don't attack your guys, they attack you. Bekushawa wena and you are still standing. Yabona umile. Umile kubhlungu. But it's painful. Kubhlungu. But usamile man. Umile. Uyabona ibhlungu lento yokuma ngoba manje
uma ngabe umile when you are being attacked fanele kolulu bengaboni ukuthi you are being attacked. Yabo? When you're being attacked, labantu basekhaya ababekade bethi awunabizo wena yikho lento eyenzakala kuwena fanele bengaboni ukuthi ziyakhalela manje. So while you are being attacked there must be a smile on your face, and then you stand, ume kubhlungu, you still standing, ume. Because when your child comes to you and say, Baba, are you okay? Fanele uvume uthi yes, I'm okay. Lapho deep down you are not okay because you are suffering. Because bayakuthakatha badila nawe. Bakushaya. Abanye benu la nizoshawa ngesichitha abantu basemsebenzini abanifuni. Abantu osebenza nabo bakufuna bayakuzonda, but manje fanele kume because bangabe ufika ekhaya uyongena ekhaya nabo abantwana, you need to smile and act as if everything is okay. Bahlangana ngawe, they conspire against you, kodwa basufika ekhaya your pay, you see, you're still standing, ne? Beshaya isichithi begaxa isichithi relationship yakho uyibone relationship yakho collapse, deteriorate, iphela phambi kwamehlo akho, and you must come back home and smile kwabantwana bakho and namhlanje ngifuna uphume nento eyi-1 into ethi I'm still standing, I'm strong, I'm still standing. For the fact that I'm still standing after everything that I've been through, I'm strong. Mangabe kade bengishaya ngingaviki kodwa I'm still standing, it means I'm strong. Can you imagine how more stronger I'd be if bengivika? And how dangerous would I be if bengivika base ngiyashaya? You've got the lesson for today. Unendlebe zokuzwa makezwe. Ngiyanithanda niyezwa? It's my cue to leave. Nivuma ukuthi ngiphuze Red Bull. Nangangivimba. Sekuyisikhathi ke sokuthi nami ibhantshi aligcwala umoya. Now type your goodbyes and say your thank yous. I will see you tomorrow at 6 p.m. Oyibambile namhlanje uyibambile. Nithathe i-account yami lapha yana kwi-bio yami. Base nonke ke base nifaka u50 bokuxolisa izinja. Nixolisela ukuthi ngithe angixoshe umntwana wami kubo. Niyezwa? Futhi nibhale i-reference amagama enu, not igama lakho la ngibhale ubhale igama lakho la ka-TikTok. So that ngizokwazi ukuthi ubani kufanele ngibablockela, ubani kufanele ngingabablock. Nonke nivotele ukuthi uLulu akaxoshwe. La ekhaya, take my number on the bio, ufaka u50, base ubhale igama lakho. Knox, base ubhale uthi apology. Mangubane, apology. Lava girl, apology. Hlobi, apology. Kanjalo yabo? Yeah, bhale igama lakho base uthi apology. Because manje fanele ngimgeze lo mntwana lona enimxoshile la kubo. Ngixolise kuyena. Miss Messi, apology. Honorable, apology. Nabo nixolise no dodi kabi nina. Naw kebisana amakhanda ke base namukela isibusiso sikaNkulunkulu singiphuma. Ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke makube seyinhlizweni zenu naseyingqondweni zenu. Basuthi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu Baba, ubudlelwano bukaMoya Engcwele nezibusiso evela kuyidalwa zenu ihlambulukile lokho makwehlele kunina manje naphakade. Amen. Typana uthi amen base niqedile base ngiyawuvala ulive ngoba ngeke ngindlalela ingoma yokuphuma. Ngidlala ingoma la ningena and ingane yami ithi ngingawubanga umsindo nina nathi le ngane ayixoshwe. Mawuzazi ukuthi awukaze wena lana ukhanyise esigodlweni sala ekhaya and yet khona izinto oyifundayo la ekhaya. Iba nonembeza.
thatha inamba yami kwibhayo bese uyasenda lo 20 rand, lo 30 rand, lo 50 rand, ukhanyise ubonge ukuthi cha uthando nemfudumalo engilithola esigodlweni sakaThango. Abantu abadala qhubekani nimnikeze ubuhlakani. Uyabona? Kuyakhanyiswa. When you are learning something, whatever it is, uyakhanyisa, ubonge. Abanye benu ko 2023 you are suicidal nifuna ukuzibulala. Anikaze niye esigodlweni niyobonga ukuthi hayi nosiyabonga mkhulu. Uyabona? Learn to be human beings. I love you guys. Nibe right. Niqhubeke nokungikhulekela. I hope namhlanje you got something